Isigebengu Angeke mina bhuti. Sumdala manje. Angeke. Hey plus futhi kulesikhathi samanje sekushube kakhulu. Angeke bhuti angeke. Mina ngifuni nje bhuti into ezothi ngiyiswa ngihleli kuthiwa umfanazi uyangifuna. Hayi. Yini inkinga bhuti? Ha? Yini inkinga? Hayi ngiyamsaba bhuti. Yamsaba umkhwanazi obhuti. Angifuni angifuni kuthiwa akamfuni. Yabo manje kuthiwa manje uyangifuna. Ngiyahamba mina ngiye ePolice station ngiyofuna i-police station ngakhona. Uyofuna yena. Yes, akadlali lo muntu. Sobhuti. Akadlali. Uma uthi wena umsabi wena. Nyukela ushaya abantu abawuthi ungenhlamvu. Ubone umsabi. Bekenzanga lutho. Bekenzanga lutho. Hawu. Ubuza akutsho kanjani? Ukumuzwa sobhuti esethi le ndoda ebiyenza umonakalo ilanga phakathi. Ukuthula eflatini ku-fourth floor phezulu. Sobhuti. Akwethule kanti uyinyukele wena uhamba. Sobhuti. Wehle ngoplastic ushona phansi. Uthini ke sobhuza kulezi insizwa ezamisele ngobugebengu? We my my my. Uyayeka le ndoda sobhuza. Hayi. Uthini sobhuza ngifuna mina uyidlulisele umyalezo sobhuza. Akadlali, akadlali, akadlali. Yabona umuntu oqala ke emaphoyiseni ongadlali ke. Azodlala kanjani? Yabona uma usayembisela ngokuthi uyisigebengu. Hayi mina ngiyakudabukela. Ngiyakudabukela. Uzohamba isikhathi esingafiki. Ayikho lento uthi indoda ihamba ngoba sekufika usuku. Hayi. Yakusondeza lwami kuNkulunkulu ngokushesha. Bana yabona nje ukuthi omncane kanjena nje. Uziphathe kahle. Uqala ugebengu khani uzombona. Uyaqala umuntu oyika iphoyisana. Eh, wena ngendawo losana. Uqala umuntu oyika iphoyisana. Awulosana. Cha, kaloyi kuyahlonipha usobhuza. Kumele kamhlonipha kakhulu ababa. Wena bongamesabi ngithi kuwe. Shaya abantu ngenhlamvu khani uzombona. Yes, noma hamba nje manje udubule noma intombazane oyibonayo. Uzobona. Uwe kuhlisa eflatini akubeke phansi. Sobhuza. Yes, kanti uhambe eGoli noma kuliphi iflat uyokuhlisa khona. Adlalwa muntu. Futhi ngathi uvela ayifunelele. Hayi kodwa insuku zingafiki. Eh, yabona mase kuyakulandela khehla. Ngitshela. Akadlali umkhwanazi khehla. Eh, akadlali. Eh, akabhedile, afuni umuntu omjwayela. Shuthi ke sobhuza zikhuza insizwa. Ngiyabakhuza. Ngoba ngiphuza naye la ngiyamkhuza abafana sebancane hey. Ningahlalele emaphoyiseni ngiyamtshela. Ashintshile kulo nyaka. Ashintshile so akhona nakhuluma isuthu. Hawu ngiyakutshela kulo nyaka. Umkhwanazi uyayedwa ukhuluma isiZulu akabhedele. Ekhuluma isiZulu sobhuza. Yabo no ze livume lithi inkwali yenkosi. Nto. Hayi ungeke. Hayi hayi sobhuza sithi ongenandlebe. Hayi wena. Ukhari wakhe. Hayi ukhari wakhe uzoyibonela. Sobhuza. Kodwa kamesaba umkhwanazi akenze icala khona uzoyibona ufana wami. Hayi ikuzwile lensizwa sobhuza. Hawu uswe kahle. Hayi Hey, buti niyaphila.